shosho mfuthu ingirose siborane shashazi ngani somjaba wonke uyababaza into eyenziwe indoda yasemelika eShreveport. Lento izozenza ukuthi utrenda everywhere. Isho abantu abaningi beshaqekile bethi wow wazwa nobulwane wazwa isilwane ubaba nomnumzane womuzi lo baba obulale ingane zakhe 8 wengane ngoba naku unkosikazi wakhe emtele i-divorce. Twalensizwa lena ivese yasimlisa nje sibhamu enganeni nje usizi njengoba ubona amabhokisi usazwabona futhi yabulala 8 wengane zakhe. Fortunately ke naye lensizwa lena igcina ishonile ngoba ithe isuka la babibaleka. Enkathi ibaleka amaphoyisa isukela yadublana namaphoyisa. Amaphoyisa ke asazi kancono ke isibhamu. Yabe sisala enkundleni. Ezinganza kwethu ezinye izinto ziyadabukisa and not wazenziwa kwamanye amazwe but kumele ukuthi sikhulume ngazo ukuze ni-understand ukuthi lento ye-GBV lento yokushukunyazwa abantu besifazane nayo yonke nje into ayibhekene abantu base-South Africa kodwa ibhekene nomhlaba wonke jikelele. Asazi ukuthi amadoda onke neyini.